South Africa siyabingelela kuphi nakuplan khona nibilo Mduduzi wamkhwanazi sinibela ke namhlanje sengapha entabeni zaseMelmont la ngizobona khona ke obaba abasuka endaweni yakwaSiqongwane khona la ngaseBabanango kunodaba kabeze ngalo ke abanekhalo ngalo ngathi udaba oluthinta umhlaba umbuzo ke ngathi ngiyibuza nje wona lezi ikhalo zaba ngaka kubantu abasuke bebuyisele umhlaba kanti uhulumeni ikupha kwenza uqinisekisa ngempela ukuthi abanini bomhlaba umhlaba ugcina ufikile kubona namakomiti akhethwayo ukuthi ke kube wona mhlawumbe asuke ongamele lezo zikhwama noma mhlawumbe ukulawulwa ke kwawo umhlaba endlela olawulwa ngawo bonke abantu baxhamula abasuke bama beneficiary uhulumeni ikuphi akwenzayo nokuqinisekisa ukuthi ngempela kuhamba kahle konke ngoba kuthinta imali ezinkulu uma ngabe kusuke kubuyisa umhlaba kodwa ke obaba njengoba belana ke nabo beze ngodaba olunjengaluba nezikhalo ngokuhamba indlela yokuqhubeka ngayo emhlabeni ababuyisela wona kodwa ke bazochaza ukuthi yini abakhala ngayo nokuthi ke bafisa ukuthi basizwe kanjani. Sinkwevu zakithi ngiyabingelela. Yebo sanibona. Ninjani? Siyathokoza nathi mina ngumduduzi ngamkhwanazi angazi ke isizwe iyadibana namhlanje ubani esingaqala ngayo kuzwa ngayo. Oh ba. Ngiyabingelela kuba fethu bakwathuleleni TV lo okhulumayo uSipho okwamthimkhulu. Cha lana kafishane njoba sikhona nje la koMelmont sicele abafethu labo ukuthi sizobeka la ngokweinkinga esibhekene nazo kwi-trust yethu yakwaZiqongwana. La bafethu kunenkinga la esibhekene nayo kusho ukuthi uhulumeni njengohlelo owayelenzile lokuthi umphakathi wakule wonke nje umuntu okhona eSouth Africa babedlela imhlaba yabo abe umuntu ozama uhulumeni ukuthi asithengele umhlaba. Nangempela uhulumeni wethu waqala ukwenza ingxoxo namaplaza elali khona la kuthiwa uMondi Forest. Bazenza ke ingxoxo ngo2007 kwathi ngo2009 kwakhomba ukuthi baphethelene uhulumeni wasithengela umhlaba. Uthe mase sithengele uhulumeni umhlaba kwase ke sekuqhamuka ke labo ke bakwaLand abakwaLand ke base behlangana ke nathi umphakathi wonke nje okwaZiqongwane abantu ababehondlafa abakuleyo ndawo nabanye babo ke abagcina besebesukile emaplazini sebehlala ngeendawo ezahlukene. Ngaleso sikhathi ke sahlangana ke nona bakwaLand sahlangana nabakwaLand basichazela ke ngokuthi umhlaba uhulumeni uthengile ngemali ayisho noma sengilibele kambe imali ayichazile ukuthi umhlaba wethu azasithengela wathengela malini. Kwathi ke emva kwalapho wayeseke sebeqhamuka ke laba bakwaLand sebesitshela ukuthi kuzokwe bese kusungulwa ke ikomiti okuyilona lona elizothi kube ilona elengamelayo lomhlaba lo wethu lo ngale. Nangempela kwahamba njengoba babeshilo saqokeka saba ikomiti saba u9 ekomitini. Uthe mase beqedileke sase sibake neingxoxo ke uMondi Forest. uMondi Forest ke wabeke sehlangana ke nathi sesichazela ukuthi cha asingamkhiphi asibe nobudlelwano obukhona naye. Nangempela ke sazenza ke ingxoxo zayizawuphetha. uMondi ke wabe sethi ke kuthina ke uzobe sekhokha ke njalo ngonyaka imali erent yokuthi utshale ihlahla emhlabeni wethu lo uhulumeni wayisithengele wona. Nangempela ke kuthe ngo2010 saqala ke lapho ke ukuthi ke sisebenzisane noMondi ikomiti lelela likhona. Kwathi kuma ngabe sekuqhubeka ke sekhamba isikhathi ke lapho sokuphela unyaka kwase seqala ke sengena ke imali leyo ke yabe singena ilokhuzane ke kwaqala lapho kuba khona koshintsho oluba khona ngoba kwathi emva kwalapho kwabe sekuba khona ukuthi la njengokuthi kwakukhona usihlalo kukhona usekela sihlalo kukhona nobhala kukhona umgcini mafa kwase sekuthi uma ngabe sekwenzeka lezo ndlela ezifana nalezo kwase kutholakala ukuthi la ngokwama position esasinikwe wona sekuyatholakala ukuthi abanye bethu imisebenzi ababenikwe yona abasakwazi ukuthi beqhubeke besebenze yona. Kusho ukuthi ke inkinga ke yayisiqala ke lapho ke sekuba khona ke ungaboni ngasolinye kokuba khona kulezo zimo ezifana nalezo. Kusho ukuthi ke nakhona ke kusho ukuthi kuleso sikhathi uthe uma kuqhubeka ukuhamba kwesikhathi
sase siyaqala ke nakhona lapho ngoba kwaba khona ukuthi sizama ukuthi thina committee sizama ukuthi sibizane sodwa sikwazi ukuthi ke sibuze ukuthi sihlalo kwenziwa yini manje uma ngabe sekukuthi imisebenzi okufanele ngabe yenziwa womunye njengokuthi nje ngilinganise njengokuthi khona umgcini mafa khona unobhala khona abanye nabanye kanjalo nama ESCO members ayekhona kwenziwa yini umsebenzi ungabe sakwazi ukuthi sinikane imisebenzi yethu ngendlela efanele naye kuhlalo ke lapho ke wabe seqhamuka ke sethi yena engani siyasebenzisana na sakubeka ke lokho nakhona cha akukho kumthetho sisekelo wethu njengendlela okwabeke kangayo ukuthi izinto kufuneka ukuthi zihambe zigcine zenzeke kanjani nangempela ke lapho ke sazama ukuthi ke sihlanganeke nekomiti ikomiti lonke sonke kwakholakala ukuthi ke cha nakhona uhlalo lokho esasikubeka akafuni ukuzwisisa sayisagcina ke emveni kwalapho ke manje kwase kuba khona ukuthi thina phakathi thina sodwa kusangabe sisezwana ke nje thina sodwa ke uqobo lethu ke sagcina ke nakhona ke lapho ke sesingabantu manje noma ngabe kuthiwa kunemhlangano esiyenzayo kwatholakala ukuthi sekukhona thina mhlambe abanye bethu abangatsheleki kwagcina nje emva kwalapho sekuba nento nje ungezwani okukhona ngingathi ke kakhulu nje kafishane ngingakaqhubeki kakhulu ngizoke ngicela ukuthi la abakwathuleleni TV ke nginikeze obanye abafowethu nabo eke bebeke bengeze ngaphezulu yeah yebo ngicela ukubingelela mina nguzakhele Ntombela omunye wondlalifa bakwazi Qongwane Community Trust ngathi mhlawumbe nama ngizokuba mude ngoba umfowethu umthimkhulu usekwendlalile okunye mhlawumbe okusho ukuthi ngizohlala khona ukuthi lapha yana ekomidini ngenkathi liqala ukusebenza lisebenzile njengoba umthetho wama trust usho ukuthi kufanele unyaka nonyaka auditwe kube neAGM kubizwe ondlalifa batshelwe ngemali engenile batshelwe futhi ukuthi isebenze kanjani ngokwebudget enisuke nihlelile kanye nabo ondlalifa so ke kuthe uma kungenzeki lokho abanye abafowethu phambilini okwakuubaba umkhulu Bestameni okhanyile abafowethu bakwaNtombela noma Manqele balithatha udaba bayolibika kumaster umaster wayiseletha umfowethu kwakuthiwa uyena ozobheka lelo daba lolo ukuthi lihamba kanjani so walethwa ke uZondo okuyena wayethunyelwa umaster mayithunyelwa umaster wayetshela izinto eziwu2 uZondo ukuthi azozenza because kwase kubuye kwaba nokhetho futhi ngo2016 so ke kwathiwa kufuneka liqalise phansi ukhetho ngoba kukhethwe ngendlela engekho right aphinde futhi abheke amabhuku etrust ukuthi ami kanjani njengoba kuvela ukuthi akuaudit so uZondo mayefikile wayethunywe umaster waliqalisa phansi ukhetho lwenziwa kodwa amabhuku akaze isetshenzwe indaba yawo yona yagcina ithuleke kanjalo so ke kwase kukhethwa ke ngangena ekomidini nomfowethu kade ekhuluma phambi kwami naye wayekhona kwelokuqala ikomiti ewumgcini mafa nami ngithe mase ngingenile ngangena ngaba usekela sihlalo and then kuthe mekuqhubeka ke udaba isikhathi sase simcela umfowethu simtshela ukuthi ohlalo ukuthi no mfowethu njengoba la kwade kuvele kunesikhalazo sokuthi akuauditwa kanti umthetho wama trust uthi kufanele akuaudit unyaka nonyaka kuphinde futhi abantu abahondlalifa abatshelwe ngemali zabo ukuthi zisebenze ezenzani zonke lezo zinto so samcela ukuthi no ake siliqhube lolu daba kuauditwe njengoba kuvele kufanele kwenzeke kanjalo akaza phika wavuma yenziwa leyo nto sathola umunye ubaba kwakuthiwa uMpungose okuyena wayezosiaudithela amabhuku kuthe mengabe sefikile lo baba okuMpungose sesivumelene nangokuzokuthi kuzokhokhelwana kanjani kuzokwenziwa nani yonke leyo nto leyo kuthe mayisedinga ukuthi aqala umsebenzi wathola ukuthi uhlala akasamnikezi lezi zinto ayitholayo I mean ayifunayo ukuthi aqala ukwenza ucwaningo lwakhe lwezezimali akasayitholi lezi zinto uMpungose wafonela udadewethu kwakunobhala ngaleso sikhathi umthimkhulu wamtshela ukuthi cha nanga uhlala akasanginikeza izinto ekudinga ukuthi ngiyithole ukuze ngikwazi ukuthi ngiqale lo msebenzi wokuhlola amabhuku ayike kuthe le ndaba mayiya iqina kwathola ukuthi hayi vele ukuzwana ekomidini njengoba uzakwethu sekishilo ngaphambilini akusekho kahle so ke so wagcina ke esebiza umhlangano sahamba ke mina nomfowethu umthimkhulu mina bengusekela sihlalo umthimkhulu umgcini mafa sahamba sayolibika lolu daba kumaster
ukuthi nona kusinenkinga la ngendaba yokuthi amabhuka wacwaningwa sambikela lokho udaba njengoba sengulibikile. So ke mase silibekela udaba bambhalela ke umfowethu ukuthi bacela ukuthi abanikeze amabhuku lawa auditiwe. So kunokuthi abanikeze wacela isikhathi ukuthi ucela ukuthi andisele isikhathi ngoba incwadi uyithole late bamandisela isikhathi ayike kwangathi into azoyenza. Kunalokho kunokuthi akwenze ubese vele ahambe seyovula icala seyomangala wamangalela mina wamangalela nomthimkhulu wasimangalela sobabili njengoba sasiphuma ekomidini. Sasikhulumile nalo lolu daba ekomidini mayesimangalelela simangalele ukuthi kufanele singabe sisawubiza umhlangano wodlalifa mina nomthimkhulu inkantolo ingase isivala ukuthi sikhulume nodlalifa ngalolu daba vele ondlalifa abakhathazekile ngalo ukuthi imali zabo abazazi ukuthi zenzani. So wavala ukuthi singabe singakhulumi nodlalifa futhi ufuna imoto ababe nginike yona njengosekela sihlalo ukuthi ngiyisebenzise. So kwewalisa ke enkantolo ke lolo daba. So ngizodlula nje ngoba ngifuna ukuyilanda ngenxa yesikhathi yonke. So ke mase kuye lapho ke icala labuyela okugcina mase libuyela kufike kuba nokuthi kuvelile ukuthi bona ummeli kaMaster bona abasekilo ikomiti kube sekukhethwa uMaster Sesh ukuthi ukhethe umuntu oseyi independent trustee okuyena osemnikeze iletter of authority ukuthi aqhubeke ezosebenza lapha yana we trust abheka amabhuku aphinde futhi enzise ukhetho. So ke lo dadewethu wasibiza ke wahamba wazethula kubona nakuthina wazethula wayesephinda futhi esecela ukuthi ucela ukuthi thina nabo sikwazi ukusebenzisa ethola abantu ababili ngapha nabo bekhipha abantu ababili ngapha kukwazi ukuthi kuqhutshekwe ke kusebenze. Lokho ekwenzela ukuthi uwenzela ukuthi ngenxa yokuthi kunabantu abathola imali njengama security abathola imiholo ukuze uma ukuthi i-account izovalwa kuzosuke kunqamuka ukuthi baholeleke. So ukuze benganqamuki kungcono sisebenzisana i-account ukuze ingeze ukuvalwa. So ke nangempela ke ayike thina savuma kwathola ukuthi hayi uhlalo ngapha neqembu lakhe abavuma ukuthi kwenzeke lokho. So ke lingakapheli ke lolu daba olusenkantolo okwakuthiwena abameli babo banikezwe u2 ukuthi baliphendule ukuthi bona abasekilo ikomiti ngoba isikhathi sabo saphela ngo2023 sokuba sekomidini. So ke njengamanje sebephinde futhi bona bahambe bayomangala bavule elinye icala. Mabevule icala ngoba okusho ukuthi njengoba engavumanga nje ukuthi sisebenzisane udadewethu uMrs Dlamini okuyena owayeqokiwe ukuthi azokwenza uphenyo ube esenza indlela zokuthi i-account ivalwe. So mayisivaliwe i-account sebaphinde bayamangala futhi baye enkantolo bayocela ukuthi i-account ivalwe. So ke sasingekho ke lapha sazi ukuthi enkantolo bathi but into esiphethe kabi ngalolu daba lokuthi asazi ukuthi inkantolo ifike kanjani esinqumeni sokuthi noma icala lisazobuyela ngomhla ka23 February kodwa kwakhona ukuthi ize ibavulele nje kancane asazi ukuthi kwenzeke kanjani ngezathu sokuthi okokuqala banayo letter of authority because uma kuyikomiti umthetho uthi ama-committee trust ukukhombisa ukuthi ligunyazekile semthethweni liba ne-letter of authority. So ke asazi ukuthi enkantolo bamangala njengobani ukuthi beze begcine bevulelwe ama-account omphakathi ekubeni bengasekilo ikomiti. Okokuqala okwesibili lolu daba lwabo ababelifakile eqaleni abameli baba bangaphendukile kulona namanje abakaze begcine bephendule kulona futhi ukuthi ngempela laba abasekile ikomiti ngoba umthetho wetrust uthi uma uhlalo ungena amathema u2 kusho ukuthi ukhethwa u5 years wokuqala kube u5 years wesibili awukwazi ukuphinda ukuthi ungene futhi u5 years wesithathu. So ke ngaleso sikhathi suke sekufuneke ngabe sekukhethwe abanye abantu uma bekhethwa bekwazi ukuqhubeka nomsebenzi wekomiti. So ke izinto ezisiphatha kabi ke lezo ke nanokuthi ke ekunye sikutholile ukuthi udadewethu lo owakwaDlamini okuyena sesinikezwe yena sithola ukuthi uresignile mase sifonela uMaster ukuthi abe independent trustee. Nakhona sesithola ngoba sekuyithina simfonelayo uMaster singakaze sitshelwe thina ukuthi lo sisu seresignile ukuthi asiqhubekele nalomsebenzi wokuzobheka le trust ukuthi izinto ezenzayo izenza ngendlela eright imali zisebenza ngendlela eright yini. So sathola ngoba nathi simfonela ke sasitshela ukuthi hayi khona abanye asebakhethile kodwa nakhona besingakatshelwa ngabo labo bantu. So ke izinto zonke lezi ezisikhathazayo ngokuthi egcineni kosuku lapha yana kwamanye ama trust abantu bathola nemhlomulo othola ukuthi mhlawumbe kanye ngonyaka kuba nemali abayitholayo kodwa kulo uyakwazi iqongwane community trust abantu bakhona lokhu yaqala akaze bethole lutho ngaphandle kokuthi itrust
abantu baze bethole kusho ukuthi ene ku trust ukuzubenefit ekudinga ukuthi ufe ngoba bathi bona bazokungcwaba mawusufile uthola u7000 ukuthi ungcatshwe kodwa ukuthi ene uthole imali lezo kudinga ukuthi ene ngabe ziyatholakala manisaphila nani ukuphela konyaka nani lezo imali ayitholakala so ene okunye lapha ku trust sinenkampani okuthiwa umkhwetha lenkampani okuthiwa umkhwetha kusho ukuthi nayo ingezinye ibusiness elingaphansi kwekwazi Gqongwane Community Trust abanikazi bayo ionwa ondlalifa abahondlalifa bekwazi Gqongwane Community Trust kwayona ukuthi iyenza iprofit noma yenza iprofit isebenza kanjani yonke leyo nto leyo abantu abahondlalifa batshelwa ngayo so ke yizona ke izinto esineyinkinga ngazo njengamanje esiceleke abafowethu lapho ukuthi no ake besisize ukuthi ngempela lolu daba ngoba siyalibona ukuthi ngazi ukuthi ukuhamba kwalo lithanda ukunyatheleka alihambi ngendlela eright so ukuthi ke nake ke bengenelela ukuze likwazi ukuthi ene luvele futhi nakhona bekwazi ukuthi ene nabo mhlawumbe belandelele beyobheka nalapha ku-ofisini lika master mhlawumbe besibuzele nakhona ukuthi ene no lezi zinto ezinjengalezi zenzeka kanjani yini enikeza laba bantu lamandla amangako ukuthi ene imali yomphakathi bayisebenzise ngendlela abathanda ukuyisebenzisa ngayo bese kuthi okunye ngithanda ukusho kokugcina ukuthi njengoba uMondi sinesivumelwano sokusebenzisana naye usiphatha kabi okokuthi ene uMondi siyazi ukuthi ngokomthetho kufuneka axhumane nekomiti kodwa siyazi ukuthi ikomiti malenza into errong angeke likwazi ukuyiceba lona kuMondi ukuthi lenza into errong so ngaleyo ndlela uma abantu abahondlalifa becela ukuthi bakhulume noMondi ukuthi ene no kunento engabaphethe kahle ngekomiti esiyenzakala uMondi uyabavalela ngaphandle athi yena yonke into uzoyizwa ngekomiti so lokho okungalungile nanokuthi ke asazi ukuthi uMondi uqhubeka kanjani ukuthi aqhubeke afake imali yerent yomhlaba kubona ekubeni iletter of authority bengasenayo because umuntu uyazi ukuthi ene abantu okudinga ukuthi asebenziselane nabo njengekomiti abantu abane letter of authority so ukuthi uqhubeka kanjani asebenzisane nabo iletter of authority bengenayo ezinye zeinkinga esinazo lezi singazi ukuthi ene zenzakala kanjani ngiyabonga ithuba ngiyabengelela kwaba kathuleleni TV ukhanyileke lokhulumayo oyindlafa noma ibeneficial yamaplaza akweGqongwane inkinga esinayo abantu abahlukumezeke kakhulu laphana ithina sahlukumezeka kakhulu thina emaplazini okuyila namhlanje asayithenga uhulumeni ethengela thina ethi asinxaphezela ngamaplaza ukuthengela uhulumeni kwalamaplaza wathenga njengoba Gqilaza omkhulu Gqilaza obaba Gqilaza thina asifundanga nje esikoleni nje mina la amaplaza ngilusa inkomo zamabhunu namhlanje kathengiwe amaplaza ngokwahulumeni uhulumeni esicela sisize kukho kakhulukazi uhulumeni useqhathile uhulumeni uthenga umhlaba ojikijela kubantu wathi asikhethe ikomiti salikhetha thina ikomiti uhulumeni angalandelela ukuthi umhlaba wabantu uhambe ngendlela efanelekile yini ukuthi ubuyele kubanikazi bawo ubasiza kupha abantu umhlaba wabo abantu ulaba amabhizinisi abangaphakathi abatshala izihlahla abalento izihlahla phezulu kwamanxiwa okhokho bethu lapha engazange khona ukubuyela khona asiyazi nalo mathini engena ukuthi ngenele imali emalini kodwa umthetho umile kuthenini unyaka nonyaka ikomiti alibize abanikazi bomhlaba hlala nabo phansi etafuleni likhulume nabo ukuthi imali engenile ingaka imali esebenza ingaka manje nithini nini abanikazi bemali ingakho ngithi angifuni ukubuyela kakhulu ngizoba mfishane kulapha abafowethu sebethinte khona sebethintile abafowethu into eningi ngezihlukumezayo kuloya mhlaba wakusiGqongwane Community Trust okuyinkinga enkulu njengamanje sesambe kakhulu setha senyuka sikhokha imali siphikelele imali isibheke nakumaster okuyila izinto ezifike zife khona icwile khona izinto icwile imali isibheke lapha sibuka khona izinto zifike icwile kulomphathi wamakomiti ngoba njengamanje hleli lapha nomgcini mafa nangu kodwa akazazi imali engena neziphumayo sihleli lapha nosekela hlalo nangu akasekho ngaphansi kwekomiti la kusiGqongwane Community Trust usaxoshwa usihlalo wekomiti baxoshwa abantu kuhlalo wekomiti bakhishwa ngoba bebuza ngomthetho we-trust deed ongalandeleki osuka futhi khona njalo emali isibheke lomthetho osayinwe futhi umaster futhi lomthetho
ilenkinga ke enkulu ehlukumezayo thina abaningi abanye sebefile abafowethu bahambile ogogo nomkhulu bengasilutho ngomhlaba bolokuthi wathengwa uthengelwe bona lo mhlaba umuntu uyawukhokhela umuntu uyawurentela kwalo mali ayaziwa ukuthi le mali engena imalini iyapi yakubani isiza abani ayisizi ngalutho thina sakhe kulo mhlaba nentuthuko kulo mhlaba engabe yenziwa ayike intuthuko efakwa ngayo ngemali ze-trust phela yethu sithengele umhlaba uhulumeni ngabe khona intuthuko ethile enhle yenzeka phakathi komphakathi ukuthi cha umphakathi nakho kubonayo kuyenziwa asitholi lutho nje asazi lutho nje uma sibuza ikomiti siphenduka izitha njoba sizitha namanje sivalile umnyango sincishe yonke into ukuba sikhulume sifakwe kuba gijinywe enkantolo kumanje ngalo yamhlaba asibantu thina ekomidini eliphethe lapha njengamanje kuhlalo asebona abantu kule ndawo ngoba sicabene simbi ngokubuza ukuthi kanti imali yethu iphi iyenzani iyozivele nini kanti kithi so yazi nini thina abanye azibomhlaba kanti umhlaba wathengelwa bani ashika uhlala athi umhlaba wakhe into yakhe wazenzela yena le athi umsunguli yiloko ukusididile ukuthi kanti uhulumeni ngathenga umhlaba awunikeza abantu abaklemela umhlaba ngithi bawu 83 Clement akunjalo 85 bawu 85 Clement abantu abathengelwe umhlaba 8 ababhalwe phansi abasemthethweni kuyilist yeclaim eyaphuma eMalisburg kodwa manje sithola ukuthi sekuyinto umuntu oyedwa isi-own umuntu oyedwa usehlule nyuku dovadova umuntu oyedwa ngayo lento akafunda ukutshela akafunda kubuzwa ngayo ungene enkantolo yena athathele imali athi imali yeni impela ngimangala ngayo ngithenga abameli ngayo ngibakhokhela ngayo imali yeni abameli yona le mali enifuna yona ngithengela ngayo abameli ngene enkantolo asazi manje ungena kanjalo enkantolo umuntu wakhethwa umphakathi abantu aba-85 Clement abamkhetha bambeka akaphatha imali yakhe yabo ababhekela imali yabo kodwa namhlanje uyena osengene enkantolo uyaphuma futhi ngale mali uthenga abameli ungene emajajini ema-high court uchitha yonke lento ethi uyabuzwa ukuthi ungabuzwa lento ebuzwayo ilokho ngithi nama ngubeke phakathi kokuhlukumezeka kwethu emaplazini akuyiqongwana ngiyabonga ngiyabingelela kuyihambele sinazo njengamanje la eMelmont ezisivakashele ezizothatha ikhalo zethu novo lwethu ukuthi yini esikhalisayo siyacela ezweni lonke nasezikhulwini zonke kahulumeni nezabameli nezochwepheshe osoolwazi ukuthi besize ngoba sisenkingeni kule ndawo yakwaQongwane mina ngubheki ngwakwakhanyile ngilibeneficiary elibhalwe phansi khona kwaQongwane nami ngingomunye onenkinga ngosihlalo nekomiti lakhe ngezimo abazenzayo nangemsebenzi ngendlela abasebenza ngayo sikhathazekile ngoba ngithe noma ngizokwakha sengibuya endaweni engase ngifuduleke kuzo ngizokwakha emhlabeni obabamkhulu usihlalo wahamba wayongimangalela eHigh Court kanye nenduna uNtombela uB wathi mina ngakhe ngorong ngoba ngakhe lapha nje kodwa ekhuluma ngakhe emhlabeni wami yena akusumhlaba wakhe lo uqashwe yithi njengomphakathi ukuthi asigadele ukuthi isivumelwano sethu noMondi sokuthi uMondi akhokhele umhlaba wethu usebenzisa kanjani futhi ukhokhela kanjani singamzikelanga naye uMondi ngoba naye indaba kaMondi yasikhathaza ngoba uMondi naye usikhombisa ukuthi uyisigebengu ngoba uhlangana nosihlalo bekhuluma izinto beyiqede thina banikazi bomhlaba singazazi nebhenke futhi nalo liyasikhinyabeza ngoba likwazi ukunika uhlale yedwa imali engayibhalisanga yedwa usimgcini mafa nosekela sihlalo nonobhala bengazi lutho futhi ngendaba yemali siyacela ukulekeleleka ukuthi nisize ukuthi sikwazi ukuthi emandleni okhokho nobabamkhulu nobaba nathi ngoba nami angizange ngize ngikhona ukufunda amaklasi ngiwaqede nesimo sokuthi kwakunamaplazi kwakufanele ukuthi siphume siyosebenza amaplazi sawasebenza amaplazi usihlalo simbeke ngoba yena akazange lisebenze iplazi
abakubo bamthatha bomfihla kwanocation wafunda waqeda ngokuthi umuntu oyiboni owatholile amaklasi sambeka ngokumethemba ukuthi asigadele into zethu besingazi ukuthi ngelinye ilanga uyojika belibhubesi kithi konke okungamalungelo ethu esikufunayo egcine engasiniki masimbuza ngemali zethu uthi imali zethu ngeke asinike ungcwabela abantu ufundisela abantu lokhu thina njengama beneficiary singazange sikuvume okwavunywa abantu abafika ngokuzokhonza wahlangana nabo wakhuluma nabo bavumelana bathatha lezo nqumo thina njengama beneficiary azange size sikuvume lokho ngoba noma engaletha amabhuku ukuthi sasayinapha ukuthi siyavuma ukuthi imali zokhokho imali zomhlaba womkhulu ayifundisi ingane akudlalwe ngazi ibhola akudlalwe ngazi imdanso asikaze sikusho lokho thina siyacela ukuthi iminyango yonke emkhulu noma ngabe izithinta ngisho ubuholi sicela besize ukuthi amandla obabamkhulu siyawacela futhi siyafuna ukusizakala kulomhlaba wakwayiqongwane ngoba leli komiti elikhona senelisekile ngalo lisebenza seliphelelwe isikhathi lisebenza ngenkani ngoba lihlangene nomaster umaster naye esigcine esithembisa ukuthi alikho leli komiti wawumuntu ozosebenzela ngokwethembeka ngoba umaster ngaze ngamtshela ngathi master ngendlela lolu daba olihamba kancane ngalo sesibona thina ngathi wena khona esenikufumbathisiwe wakhwela ngengalo kimi umaster waphika ukuthi khona sebekufumbathisiwe kodwa siyaqhakeka namhlanje uma sithola ukuthi ama-account avuliwe ukuthi avulelwe liphi ikomiti ngoba leli elikhona njengamanje elikhona njengamanje yileli umaster alikho yileli umaster seliphelelwe isikhathi ukuthi zivulelwe bani-ke lezi mali noma-ke kungeza ukukhuluma konke ngigeqa amagula kodwa sihlukumezekile kuleli plaza ngoba thina esikhulumayo nesifuna iplaza lihambe ngeqiniso lihambe nangokuhleleka nangokuvumelana siwumphakathi sesiphenduka izitha ngoba ngisho nalaba abafika bethula igqoko bezokhonzela ukwakha kodwa sebengene endabeni zethu njengabanikazi bamaplaza sekuyibone sebezohomeza sekuyibona abasikaza ngamajozi ngenxa kasihlalo nekomiti lakhe abangakwenzi ukusebenza ngokuthembeka ngiyabonga Ngibingelele umnyango hloniphekile umzwendu uNtombela ngibingelele umnyango ngumzwendu uNtombela wakhe kwayiqongwana ngazalwa ngo1939 elamaplazini cha sebekhulumile kodwa nje ubudala bami aze ngisebenze egolini naphi ngilo ngasebenza iplaza sinenkinga ke daleli committee elikhona elishikanga ngenkani ekade langena li CPA lalisimangele li CPA 2003 yena usihlalo we-CPA wathi siselundi lapha emhlanganweni okhona wemnyango wakhulumeka ukuthi angasangene emaplazini akwaMondi kongena abakwaMondi bodwa ungeneke nje ngene nje into esikhala ngayo eminyangweni yonke ekhona emhlabeni ekahulumeni nayo leminyango esinayo la sicela ukusizakala ngoba lo muntu usesikhathazile sengihambe kaningi emacala ngimangalelwe nje namanje semacala eMaritzburg ngondlava into esidumazayo ke ukuthi afika umuntu umaster enze lokho sizobikelwa ngencwadi amaphepha siwaphethe ukuthi lo muntu usephelelwe isikhathi ngabe ubuyele kanjani manje ngiboqhoqobela imali siyacela impela sinesicelo nje esisodwa ukuthi nje uba ngimdala kanje ngifika la ngihambiswa ukuthi sifuna ukukhululeka sisizakale uhulumeni wentando yeningi ake besimisele
iminyango isimisela uMoses ame nje tse uqhubeka umnyango nathi banikazi mama plus eplazini ngizale abantwana abawu8 eplazini bakhulile bazimpunga njengamanje abanye isikhalo sami ke engikhuluma ngaso ngeke ngisakhuluma sekukhulunyiwe umuntu obuya jika mangalele futhi abantu abaliyikomiti abahamba naye abamangalele umangalela zothi besicela impela eminyangweni yonke kahulumeni yonke iminyango nebuholi bendabuko kunye nje sifuna ukusizakala umuntu akame umnyango usiphenyele lo muntu uthi kanjani ngeke ngikuqede konke okungiphethe enhlizweni usuhlupheke ngakho ngaka nje ngize lapha nje ngize ngoba ngicela ngifuna ukusizakala ubasizakale sisonke mina nje ngisho lamakhosikazi awu3 azange ngingcwabele sidalo angizokuqhubeka ke nokuningi lokho bengisho eminyangweni ukuthi umuntu mbunye nje osikhathazayo lo obekwe osephelwe isikhathi uhulumeni ke kathatha indlela yakhe ke sicela basisize ngiyabonga ngiyabingelela nami uNtombela lona okhulumayo uzwabo sikhuluma nje njengamanje njengoba bekhuluma nje abafowethu bonke laba esikhuluma nabo esihamba nabo nazi incwadi engifuna ukuyinikeza lamadoda lana esihlangene nawo ukuthi ake ifundele ezazi phuma kumaster ezikhuluma ngalo independent okwakufanele ifike la izosebenza sixakekile nje basidoda nje sidodwa yilaba ikakhulukazi ke manje behlangene naye lo esikhuluma ngaye kokhima okhokhayo ukushuthi ngendlela okwenzeka ngasibona ukhokha imali phela bakhokhela laba bantu laba lesihlupheke kakhulu bantu bakithi impela sibhekeleni nani inhlangano sisizeni sihluphekile singabantu abahluphekile ngempela lo muntu uthatha imali zethu zona lezi ethina esitshele futhi ethi ngithatha zona lezi imali zenu ngithenga abameli ngazo manje impela sihluphekile abantu bakithi impela siyacela sizeni kulokhu sensizini impela ngoba sibona sihluphekile sidlala umuntu manje sekuyinto yakhe le akuseyona yethu futhi akabonisani nathi cha senabangani bakhe abathile obonisana nabo ogijima nabo abafuna ukushaya nokushaya uhulumeni akasusikhatha yena uqobo lwakheke uyasikhatha no master uyasikhatha futhi yena uqobo lwakhe ngalezi incwadi usinikeza zona akabona uchaza ukuthini masinikeza lezi incwadi lezi emva kwalokho bese sicashela bese ngazalikhipha iqiniso asusikhatha usukhatha umthetho awuhlala endaweni yawo nathi sowulandela ngendlela efanele ngiyabonga ikho lokho ngibingelele kwaba kathuleleni hambelisi wethu ngibingelele emphakathini esinawo sanibona ucelani lona wakwaNtombela kwayiqongwana omunye wondlalifa baleyo ndawo yakwayiqongwana noma leli gama londlalifa selifana nokuthi siyabhuqa ukuthi singondlalifa ngoba akukho nokuncane sikutholayo sekwa igama nje ukuthi singondlalifa asinikwa ngisho isaka likaSimende nje ukuthi asiphahleke izindlu zethu asinikwa lutho nje mangabhekakala imizi okuthiwa yeyondlalifa kwayiqongwana angazi kube kuthiwa kuyaseshwa ngazenzekala ihlaya kuthiwa khona abantu abangondlalifa abahlala endlini enje kodwa kuthiwa bangondlalifa banemali satshelwa thina ukuthi umhlaba umondi uzorenta akhipha imali njalo ngonyaka kodwa le mali le ekhishwa umondi khona lapha ezangazange sichazeleke khona asazi le mali noma eyabadlali bebhola izingane zebhola emakhaya noma imali yokungcwaba umuntu osuke eshonile azange sichazelwe ngalokho ukuthi le mali ma umonde ikhipha iyosebenza lokho kokubili njengami nje njengoba ngiyimi nje eselokhu kwababala yangena yaqala le ndaba le iphelile ishumi leminyaka
akaze ngifelwe. Ngalesi sikhathi ngifelwa ubaba nomfowethu nomunye umfowethu futhi. Akaze ngithole lutho, akaze ngithole ngisho isente la lokho. Njoba ngakaze ngithole ngisho isente ke nje ngiyangibuza ukuthi ngabe yami imali idliwa ubani nje ke yonke leminyaka ngoba phela ngini beneficiary. Ubani oyidlaye yami imali ngidlela ubani yami imali. Angise ngingathola ukuthi yami imali ngidlela ubani. Angitholi lutho nje ngifana nomuntu obhuqwayo ukuthi ngundlalifa noma siyabhuqa ukuthi singondlalifa. Asinikwa lutho nje ngisho ekupheleni konyaka into eyenzakalayo ekupheleni konyaka makuthiwa unyaka uyaphela kuyoba uJanuary uDisemba kubiziwe izingane zebhola zizodlala ibhola zikonyeliswe inikwe imikomelo o3000 o2000 kudlala ama final. Lento esingazange siyitshele thina sithathelwa lo mhlaba ukuthi kuyokwenzeka lokho izinto enjalo azange sikutshelwe lokho. Izinto ezenzakalayo ke lapha kwayiqongwana esizocela ukuthi bakithi ke nisibhekele ngoba le mali kahle le mali le renta umuntu asiyazi ukuthi kahle kabani ngoba thina siyibona singaphandle thina okwakuthiwa yethu kusho ukuthi kwakuhlotshiswa nje ngathi ukuthi singondlalifa alikho ife esidlayo lutho. Lo 7000 okuthiwa uyakhishwa ma umuntu eshonile kuthiwa akhishwa 7000 akekho umuntu ongahamba uyomkhipha lapha emotional ngo 7000 ngeke wenze lutho ngalo 7000. 2 sinemshwalense yethu thina esingaphansi kwayo esingcwabelayo ukufundisa babala ukuthi bayafundisa basifundisela izingane zethu noNelfas ukhona ufundisa izingane. Azange sisho futhi sicela ufundiswe izingane zethu. Kulo 85 mhlambe abafike ngisho ku30 noma ku40 abantu abafundiselwayo kulo 85 walaba bantu. Laba ke bona abangafundiselwa batholani? Yini abayizuzayo laba bangafundiselwa? Ongakaze ncatshelwe yena utholani ongakaze afelwe umuntu yini into ayitholayo? Kuliphuthu ukuthi kuthiwa imali yakho uyoyidla usufile uzoyidla kanjani imali yakho usufile ubani lokukhamisa athi dlala ngoba usufile phela usuhambile emhlabeni. Enye ke inkinga le esibhekene nayo. Ngiyabonga. Ngibingelele ihambeli zethu ezisivakashele cha mina nguNtombela ngondo igama. Sinenkinga lapha ngoba umhlaba siwuthengelwe sawuthengelwa government kodwa masithengelwa government umhlaba wathi uthengele thina esahlukumezekayo emaplazini kodwa namhlanje thina esahlukumezekayo emaplazini kasiselutho kakusafanele sidle ngishusheleni nomdaka uyaphela unyaka singatshelwa lutho ngeimali zethu ekugcineni phakathi nawo unyaka utshela ukuthi izimali zethu ithathiwe zayothenga abameli lezi imali engabe sinikezwa zona kubona ukuthi thina sifanele ukuzidla fanele idliwe abameli kusiphatha kabi lokho ngoba uzubathenga nje abameli asazi ukuthi ubathengela ini uzuthathe lezi imali zethu uyokhokhela ngazo abameli uvumelene nobani ubathengela ini abameli lezi imali othenga ngazo abameli ngabe uyasinikeza saphutshela okhokho bethu nomkhulu bethu befela lo yamhlaba kwazofo baba bafela lo yamhlaba namhlanje wena usufundile usuhlakaniphe kakhulu uyasedlula thina singaze sikubone ngisho kanye ngisho emaplazini ufakaza uNkulunkulu noJehova ufunda amaklasi wawaqeda kade wawufundela thina ukuthi uzodla imali zethu uthenge ngazo abameli kunoba usinikeze zona kodwa angisho lutho zidle lezi imali oyidlayo ozidla ngengqondo ukuthi wena uhlakaniphile nathi kodwa sihlakaniphile umthetho siyawulandela uzidlelani imali zethu kabuhlungu kanje ungasiniki ngisho ishumela imdaka ngisho ngabe kuthiwa unyaka uphelile
uthatha imali zethu uzonikeza izingane ningaze idonse ngisho emaplazini. Kulungile ngoba thina sizilima siziphukuphuku sixaza amathe. Asazi lutho ngoba igama liyasho lithi asambe imali siyoyifuna. Kube lungu labe sasibasebenzela amaplaza. Lo mhlaba uhulumeni akawuthengelanga wena wedwa nalabo bangani bakho. Entizelana ngazo lezi imali nalabo bamele bapha lezi imali zethu. Ngelinye ilanga uhamba uyikhokhe. Ngiyabonga. Mkhandlu ngiyazizwa ikhalo zenu. Ngisazizwa nje ngibona ubaba enginikeza leli phepha leli. Into engiyibonayo nje la isitembu esikhona esithi sivela kaMaster. Kodwa lento uma uyibheka ayiphelele ithule lento. Lento. Yabo. Angazi noma Mkhandlu nake nayibona lento. Lichaza ngayo. Yebo. Okusho ukuthi lena i-letter of authority. Iyona le kade ngisho ukuthi kwakhonjwa ngayo udadewethu lokuthiwa kade ngisho eqaleni uthe useresignile. Iyayisho lokho so iveli ba kanjalo i-letter of authority necommittee mele kade selikhethiwe linikezwa yona kodwa ke ngoba la kunezikhala la ngoba lona suke liliningi suke kubhalwa amagama abo bonke abantu so ngoba yena uyi-independent la ngoba bhalwa independent trustee so kwakhethwe yena nathi imininingwane yakhe le so ekhethwa i-office likaMaster ukuthi akube uyena ozosebenza lapha uMaster wayemnikeze u6 months ukuthi asebenze enze uphenyo abheke imali ukuthi zenzeni na yonke lento leyo abantu abahondlalifa ababekhala ngayo so lokhu kuyi-photocopy isinikeze yona thina njengabantu abakuyibona babehambise isikhalo lapha e-ofisini likaMaster so bangayisayini azwanga bangayisayini le okhiphe lena kusho ukuthi wafika la wayifaka isitembu wayise lana bangayisayina kodwa yona le letter of authority futhi yaya e-high court ummeli kaMaster yaya vele ikanje base bethi vele ngoba inesiqifizo i-right yakwazi ukuthi iqhubeke ukuthi bayisebenzise lapha yana enkantolo. Okay, ngiyayibonga explanation kodwa nje njengoba namanje ngiyibheka nje ukuthi noma khona isitembu kodwa phela ufuna kube khona usayinayo ngoba manje isitembu ngeke sime enkantolo isitembu. Into kufuneka uyisayinele uma uyi-authorize ukuze uma kufuneka kubuzwe ngayo kusasa kube wona owasayina ukuthi ozokwazi ukuchaza. Lesi system esifakwa la ngeke sikwazi ukuphendula. Kwakhona lento elithinde isenkantolo mhlawumbe kungenzeka ukuthi nishawa ngemfe ephindiwe. Yabo. Mina nje namanje I'm not satisfied ngalento engibona la. Yabo. This is just a paper nje, yabo. Nami ngalento ngisho lapha ne-internet cafe. Ngakhe sami isitembu. Isitembu siyakheka phela Mkhandlu. Sike isitembu singakheki. Nibona nje i-corruption ingaka eThekwini legenge ngaphandle le inezitembu ezakha lapha eThekwini ungathuka umhlolo. Phepha malibeka phambi kwakho labona ngisystem zasebank noma senkampani noma siwe saka Home Affairs ezokwakhiwa. Kodwa mosibeka la lapho sibona ukuthi aleli phepha ngempela legit. But ke angidlule la. Udaba lwenu ngiyaluzwa and engifisa ukuthola njengamanje ninayo ummeli nikwazi ukuthi a-defend nina. Yebo okusho ukuthi ummeli besikade sinaye udadewethu obekade kuyena esisiza kodwa kusho ukuthi kwahamba phakathi ngenxa yezimali sangabe sisakwazi ukuthi aqhubeke nakho kumanje nje mhlawumbe imali esimkoleta yona la ko 48,000 but wayekade ezamile ukusisiza phambilini wasisiza nje sisamfakela imali encane sabuye samqhubeka samkhokhela obaba nje nabanye lapha bakhipha inkomo zabo bekuthi enekudayisele ukuthi ikhokhele ummeli ngezathu ukuthi icala beliye enkantolo bese utho ukuthi liyahlehla so kwagcina sothola ukuthi eneke amandla ukuqhubeka simkhokhele awakabangabikho ke so wayesegcina esema lapho ke nayo ngoba naye esekhala ukuthi engathi imali sinkulu kakhulu kodwa yena cha ubeke esizile njengamanje asinaye ngosuku lokugcina sasiye ngalo bengingaphosisi kwaku April last year
sahamba nje sase kwakuyimi ngoba yimi nomfowethu umthimkhulu ababesibangalela sahamba saya khona enkantolo sasingenayo ummeli kwasho ukuthi kwakukhona kummeli kaMaster la khona afike asho khona kummeli wakaMaster ukuthi laba ngokomthetho abasekile ikomiti so kwadinga ukuthi ke nakabameli babo bephendule kulokho ngokuthi kwakufakiwe enkantolo ummeli uMaster sekuphendulile ukuthi abasekile ikomiti abasenalo ilungelo lokuthi bekhulume njengekomiti kwase kudinga ukuthi abameli babo bephendule kuze kube manje ke abakaze bephendule kodwa inkantolo yayibanikeza 2 weeks ukuthi abaphendule kuleyo nto leyo ukuthi abasekile ikomiti. Okay. Umondi imalini ayifaka ngenyanga manje mhlambe nelwazi mangonyaka imalini nokusho ukuthi imali uyikhokha ngonyaka akube imali efana nayo unyaka nonyaka iyenyuka ngenkathi iqala ukukhokhwa yayila ko 700,000 kulokhu ngo 22 kulombika wenzile wezezimali nje okuyiwona wodwa awenzile kusukela ngo 2010 obuwenzile ubuveza ukuthi kulokhu uMondo wayekhokhe u4 million kusho ukuthi beku 2022 bekunyaka u2022 2023 kwaku 4 million okukhokhile and ayigcini lapha kuyona yodwa le eyirent ayikhokhayo uMondo kunemali lapho ukuthi enemakade kusikwa amahlathi bese kuba nestipend kuye ngokuthi kuphume amathana amangaki bese kuba nemali ke futhi ayikhokhayo ke nangaphezulu kwaleyo khokhe ngaphezulu kwale yerent le mali ayifike kunini aniyibona le mali angithi zobade sichazile eqaleni ukuthi kufanele ngabe kuya audit kufanele ngabe abantu bayatshelwa vele ingenile kokuqala emhlanganweni kuphinde kwenziwe uhlelo lokuthi izosebenza iyenzeni zonke lezo zinto azenzeki mangabe futhi sekuphela omunye unyaka njengoba kufanele ukuthi kube neAGM kuthulwe imbiko leyo mhlangano leyo yeAGM ayenzakala umhlangano njengoba size sasho mina nomthimkhulu sasilwa lento le sothola ukuthi vele sebesikhiphela ke eceleni ukuthi siyilwela lento no yini kunga auditwa because umthetho lapha we trust uthi kufanele unyaka nonyaka ku audit so ke ayisagcina ke sesibabi ke sesikhishwe sesiphuma ngaphandle sase siyithola nje stipend ngoba isikhathi sokuthi sibe seofficeini sasingakapheli so isikhathi sokuba seofficeini saphela ngo2023 empeleni kwafuneka sithole siphele ngo2022 kwasho ukuthi iletter of authority yaba khona ngo2018 so ke yayise isiphela ngo2023 so sonke kanye nabo ngo2023 besifanele siphumele so yena waqhubeka ke ngokuthi wenza ukhetho ngalendlela alenza ngayo ngithi okunye ngifisa ukucheza kulento lena yokhetho lapha kuma trust manenza ukhetho kufike kube nabantu laba abazomela imndeni njengoba uza kwethu omunye ke washo ukuthi sibo 85 futhi kufuneka sibo 85 uma uthi khona sowashona kufuneka kuvuselele kufakwe omunye osekhona kulowo mndeni yebo ahamba yo lento le so wabiza umhlangano lapha wawubiza nje umhlangano incwadi yayibiza umhlangano yathi kuzoba nomhlangano weAGM akazisho ukuthi kuzoba nokhetho mase kufika lapha sekuyilo umhlangano weAGM sekufika sekuthiwa ukhetho sekuthiwa kwenziwa ukhetho zayikhishiwe lezi ncwadi ezayimema abantu abahondla lifa kodwa kulezo ncwadi akaze kushiwo ukuthi kuzoba nokhetho so uthi ke umthetho mabe kuba nokhetho ufuneka ukhetho lukwazi ukuthi lube nomuntu ozolimela ukhetho ozolegamela kube umuntu ongeke yingcenye noma uyilento le lolo khetho lelo umuntu owayelimele kwakuwumuntu ogazi wakhe umza wakhe ozalwa umalume wakhe uyena owundlalifa sisakhona incwadi ezomsenteza makhokhazi ngicabanga ukuthi efonini singayithola ngoba zilento yangicathi zona sikhona kodwa ikhona eyayikhona efonini so yona yayibizwe yayishiwo nje akaze kushiwo ukuthi incwadi yelento leyo yomhlangano yebo ngiyacabanga ukuthi izofuneka nibe nawo lama copies njengoba niliveza le point ukuthi kwakubiza kuthiwa iAGM yebo ingasho ukuthi kune election phakathi kuzokwenziwa ukhetho lekomiti elisha ngicabanga ukuthi kuzofuneka nibe nayo leyo proof yokuveza lokho ukuthi nabo ufaza nekhala ngakuthi umhlangano wagcina sophela lokuthi safuneka kukhethwe ikomiti elisha njengamanje uba no treasurer njengoba singasekho thina lapha yana ekomidini into esiyaziyo ngazi ukuthi uhlalo vele uyo lesekhona osengena ithemi yesithathu okungavumelekile ngokolento le bese kuzoba omunye umfowethu osekela sihlalo umuntu mhlawumbe ongachaza ukuthi utreasurer ubani ngoba ngenhlanhla naye wabuyela kulo lelo committee lapha Shamase engathi umuntu owaphakanyiswa ngalelo langa kwaba
uThembo wakwaNtombela. Kodwa nakhona ke ngicela nje ukuthi ngicacise lokhu ukuthi leli gama leli lika Treasury ukuthi njengoba kuyile trust le nathi esikade sikuyona kuba igama shamasa ukuthi khona umuntu okuthiwa uTreasury ngoba kahle kahle lonke leli committee abantu abawu8 ngokwezimali abazi lutho ukujike futhi kube uyena uhlalo umuntu owenza zonke izinto even kufana noma ngabe noma kade umfowethu nje chaza lapha ukuthi kune company ekhona ebizwa ngomkhwetha icontracting ekhona lapha so yonke lonto leyo into eqhamukayo uma ke kwahlalwa etafuleni mhlambe kukhulunywe kubonakala ukuthi no mhlambe kufuna ngabe kutholakala imoto mhlambe ngabe kufuna ngabe kutholakala noma ukanaganda noma yini lapho make kwakhulunywa yena uzoqhamuka sethi yena usebuya egarage sekuthengeka into ethesi yonke into ekhona lapha awubakwazi kwabona labantu ukuthi kwayena umondi imali ayirent awumalini kwayona icompany le iliyona le umkhwetha akekho noyedwa uma ngambuza phakathi kwabo even naye lo ngimsho ukuthi njengamanje bamthathile bamphakamisa bambeka njengomuntu okuthiwa uTreasury so kwayena uthola ukuthi mangase umbuze namhlanje ukuthi imali ogcina ukuyikhipha malini ngeke azaza kutshele so ingakho nje njoba namanje sikubeka nje ukuthi ikakhulukazi lento ngoba zonke izinto nalokho ulokhu ngane umfowethu la akubuzayo yonke into ayikho into engekho kuyena umaster konke sakuthulela kuyena istipend ngithola silingana nonke bengithola silingana nonke noma besishiyana ngizothi besishiyana ngoba bengiyangithola ukuthi lapha na kuthola ukuthi kuthiwa khona abantu abanemisebenzi eminye noma ke kungesingenalo iqiniso lokuthi mhlambe besishiyana ngento engakanani okay umkhandlu ngicela singalululu lolu daba ngoba sengilibonile inkohlakalo iningi ekhona la nembuzo ekhona engaphenduleki angeke sikwazi ukuthi niphendule ngoba nani nidinga impendulo njengoba nje nikhala nje futhi ziningi kakhulu futhi imali engizwa zibalwa la okukhombisa mhlawumbe ukuthi ke kungenzeka mhlawumbe ukuthi ziya misuseka zingafiki ngempela kubantu abama beneficiary abayi indlalifa yalowo mhlaba lo engicabanga ukuthi ke abomthetho mhlawumbe kuzofuneka sizame ukuthi nginixhumanise neminyango yabo nikwazi ukuthi basondele kunina ukwazi ukuthi kungene ngempela ophenyo oluzojula kakhulu ukuthi libheke ukuthi ngempela ngabe imali zenu zishonaphi ukuze ukuthi ngempela khona imali ke elahlekile ikwazi mhlawumbe ukuthi zikhokheke nalabo abathindeka la mhlawumbe makuthi kunjalo bakwazi ukuthi babhekane mhlawumbe ke nokuqiniseka kwegwegwe ukuze nikwazi ukuthi niphilisane konke nonke ningagcini senibulala ngoba njengoba kungasazweni kanje uzogcina plan kuphuma nezidumbu la yabo ofuthi njengenhlangano okuyithule nasikukhuthaza sikuthanda ukubona into njengale yenzeka nonke nangena lapha ngoba nibuse lo mhlaba nithembana njengoba nje namanje uthi umuntu enanimkhethile namkhethe ngoba nimthemba ukuthi ke uyakwazi ukubona mhlambe ke uIngi kanti yena ke uzonijekela eswini njengotshwala ngiyacabanga ukuthi nenhliziyo zenhlambe zikayibuze ngaye namhlanje ufishi ke sifisa ukuthi ke lokho ukwazi ukuthi kulungiseke naye futhi uma esanabo ubuntu nomndeni wakhe mhlambe usanabo ubuntu ukwazi ukumbonisa phela kufanele bambonise aboniseke naye ngoba phela nonke ndlela endaweni eyodwa nakhelena uyisakhamuzi nani nisakhamuzi nonke ninelungelo kulomhlaba wenu okubhlungu makuthi ngisho anikwazi ukufundisa ngisho izingane zenu abanye bayashona labangcatshwela ngoba phela lento yama tournament as much noma ikhona phela ukuthi kufuneke nabo ba contribute ukuthi bekhona ukukhishwa esikhwameni ukuxhaswe emphakathini izingane but ayikwazi ukuthi igcine kwenza ama tournament abaningi ngempela besikhwama nomhlaba bengatholi lutho bona nendlela okukhetheka ngayo ikomiti manje ithi sekuze umthetho awuvuma ukuthi umuntu angene ihlandla lesithathu but nosengenile nabona nasenhlangano zamapolitiki ababefuna ungena amahlandla lesithathu ukuthi kuhliphizeke kubuze namhlanje ababhekana kuhliphizelekile ngoba kokhona besifuna ukwenza njengalezo ukuthi umthetho phela mangabe umile ukuthi yena hamba amathema u2 kuphela phuma phela tetele nabanye yabo yini lo safuna ukuyenza ehlandleni lesithathu ongahluleka ukwenza kulamahlandla amabili
ngabe befuna ukwenza akwazi ukuthi mase ku 5-2 bese ubona okunye ukuthi hayi ngifuna ukwenza ukuthi umthetho kodwa wazi ukuthi uyakuvimba esicabanga mhlawumbe ukuthi ke leli thimba esizama usinsonenze kulona lizokwazi ukuthi ngempela lingenelele ligxile futhi lifake amazipho okhozi libone ukuthi kukhona ongahambi kahle la so ngibayela ukuthi singaze sireveal okuningi la kakhulu yebo angazi noma likhona lokugcina mhlawumbe ngifisa ukulibeka nje ngathi nje elokugcina la bafethu bakwathuleleni bengizocela lana ngoba ngengezwe nje umfethu ebuza ukuthi ngabe mhlambe ummeli ngabe sinayi noma sinayi yebo impela khona kunjalo kade sinayi kodwa sagcina singasenayi ebengizocela lana kubafethu bakwathuleleni ebengaba futhi nakhona bese kubuka ukuthi kungasenzela usizo olukhulu ngoba la kunabanye umaster agcine sesitshela ukuthi kunabameli azosebenzisana nabo njengoba kade besho bethi usisilo ufunda idlamini wa resign nakhona ke esingazi ukuthi ukuresigna kwakhe kwakungasiphi izathu futhi nakhona singumuntu wayelikhuni kabi ukuthi simthole ngoba uma sasimfonela mhlawumbe ubumfonela namhlanje nakusasa mhlawumbe ungamtholi mhlawumbe kuzoqhamuka omunye eceleni azazama ukuthi amfonele inombolo engayazi ali-answer ucingo ebese yachaza ke ngendlela asuke echaza ngayo kodwa nje kafishane nje manje esingakucela nje ngingakujabulela futhi kakhulu ukuthi nje abafowethu bakwathuleleni uma bengase nje mhlambe eke besondelane nomaster ngoba na umaster kunezinto naye sibona ukuthi kuzona ubuye naye senzele phansi kuzona ngoba kunamacala nje akhona lapha enkantolo lokhu nje ngizokubeka mfowethu ukuthi ikakhulukazi lana njengoba kwakwenziwa lento lena thina bese babevele thina sinomfowethu lo ulokhungane uNtombela babesivala ukuthi singabakhulumeli umphakathi ongondlafa walapha futhi okunye singakuvezi ukuthi itrust deed le okuyiyona esashiwa nayo ithini ngoba besho nje abafethu beyibeka nje nakho konke lokho ukuthi yonke into eyenzakala lapha akungakho ukuthi iyenzeka ngemvume yabo kodwa manje sekuyintando yabathiza bakhona uma ngase nje kubeka ukuthi la sicele nje bakwathuleleni ukuthi uma bengasondelana nomasi bethole nalaba umfowethu khona abameli abakhona nenombolo yabo sinayo kade ngixhumene nje nabo ukuthangi baxhumana bathi bona kunenkinga khona vele khona lapha kuyena umaster kodwa ke bazozama ukuthi benze ngoba kuyicala nje sithemba ukuthi liyabuyela ngomhla ka-23 kuFebruary singabonga kakhulu masingathola usizo umkhandlu nje neSouth Africa yonke lezinto ezithinta umhlaba no master kuningi okungahambi kahle kuyizikhalo ezibekwa abantu bengagcoliseki ngokuhamba kwamakhesi abo lapho ko master lapho anibona bokuqala nibaningi endivelayo ezimasho master ukhona ungaveza amuveza amaphepheni umukhuluma emsakazweni ukhulume wabantu abahla ngathi bayakwenza umsebenzi kunje but kuningi okuyikhalo abantu ababhekene nomaster abakhala ngakho kuningi njengoba nithi nabameli nje bayakhala ukuthi khona ongahambi kahle akuhambi kahle lapha ngibuya khona mina khona ikesi ngingayenza akuhambi kahle but ke ake sithembe mhlawumbe ukuthi ke lo uhulumeni wenhlanganisela lo mhlawumbe lezi ikhalo ezofika kubona bake mhlawumbe bake bakhiphi ngabe i-commission ngabe mhlawumbe yini noma ama-hawks bake bathi akangenele kulo mnyango lo kaMaster bake bawubheke bawufakele ibuko ngoba ziningi imali zabantu egcine zingafinyelanga kubona abantu bazibadlula ngisho emhlabeni yabo nani njengoba nithi ngiyakhona sebeze badlule emhlabeni bengakutholanga ngokwabo kudileya ngoba phela noma sekuvela ukuthi khona nemithetho esiyenziwe errong yaphulwa njengoba ngisho nokuthi abantu sebeyibeke kwaze kwaba ihlandla lesithathu kodwa umaster uma ngizalile licala kade nalifaka lapha kaMaster namanje mhlawumbe asazi ukuthi mhlawumbe siyoqeda unyaka mhlawumbe khona babengasekho mhlawumbe emhlabeni kunena futhi yabo singaphumi isinqumo kungayena angithi yabona ke manje yabo asithembe ukuthi uNkulunkulu nabo laba bangasekho bazokuba amadlozi amahle akhanya kunina ukuthi le impi enibhekene nayo nikwazi ukuyinqoba ngoba phela idemoni nivuke phakathi kwenu
yabo. Yikho ngithi nje ngicela ukuthi ngingaqhubeki kakhulu, sizokhuluma off air ngi-advise nami according lokuthi nansi indlela efuneka ithatheke, nginithathe futhi ngonibeka kulowo mnyango e-right ezokwazi ukuthi funeka ibuye ingene izophenya la ukuthi kwenzakalani. Yebo, ngicela ukuyivala nje la. Yebo, South Africa siyabonga. Ngiyacela ukuthi nje siligoqeke udaba lomndeni njengamanje la sorry lo mphakathi okhalayo ngenkinga ababhekene nayo yokuthi ke umhlaba wabo abakwazi ukuthi bathole okuyimfanelo zabo efanele ukuthi bayithole, ngenxa yokuthi ke sekhona imidonsiswano yamakomiti ke yikho nje acela silivala kamanye lo daba, sizozama ukuthi siba advise ngendlela efuneka bayithathe esithemba ukuthi ziyobasiza. Siyabonga, nibe nonyaka omuhle omusha nezibusiso. Siyabonga, nisela kahle emakhaya.